Sanbonani. Yeah, tumela. Sasiphinde sabuya futhi siyicevuzile TV. Siphethe ezishisa ezishisa. Kunevidiyo-ke esibonakale isabalele enkundleni zokuxhumana. Abantu bezitika, abantu besonto, abantu bakaNkulunkulu, abantu bakamoya oyingcwele, bezintika, bedamazana, betafazana khona esontweni. Ividiyo ikhona-ke iyathenda-ke njengamanje, siyiphethe yonke, siphethe namakhomenti, siphethe ney'khalazo zabantu, siphethe yonke nje into kule vidiyo le. Njengamanje siyakufakela-ke ividiyo le, uzoyibona-ke abantu bakhulumile, baphawula, abantu basho bathi beku-wrong, abanye bathi beku-right. Thina siyicevuzile TV. Sibhema umuntu wesilisa, uyena bekumele azibambe nje, athi ukubekezela kuphume isonto, mese yathola indawo e-right, atafaze. Nansi ividiyo. Ngento nayo, dlala ngento nayo. Ngento nayo, dlala ngento nayo. Ngento nayo, dlala ngento nayo. Ngento nayo. Siyangena funda. Siyangena funda. Landa amabhodlela ushisa inyama i-ice spende nemali kuze phumila. Shaya ivoto ushone phansi njengerazi. Iy'ntombi ezinhle zifuna imali iphela. Khipha imali wenza ngathi uphethe imali eningi. Siyangena funda. Siyangena. Mama wozala, buka la, awuhlalela. Le ngane vele ingezempilo, ingenza ngisaphinde ngapheli. So elima lephaketheni. Mama wozala, buka la, awuhlalela. Mama wozala, buka la, awuhlalela. Mama wozala, buka la, awuhlalela. Dlala ngento nayo. Ngento nayo, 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 dlala ngento nayo. Ngisho labo abangafisela njengelokishi baba just like ithuba lethu labangani bethu basondela ikhono lethu dala besivalela siyanukisha msaka nesikhuphele phansi siyanukisha msaka ibophila pen siyanukisha msaka nesikhuphe ngaphansi siyanukisha msaka nesikhuphe sibophile siyanukisha msaka nesikhuphe sibophile siyanukisha msaka ibophila pen siyanukisha msaka nesikhuphe kalokhu